Vele ke isilwane sithanda umuntu osenginesikhathi egcinile ukwenza ucansi ngoba kahle kahle sisuke sizodonsa lamandla wena once uhleli 2 months ungaheavy lokhu okusuke kwakhele ngaphakathi kusuke sekukuningi so namasifika silala nawe sifike sidonse lo msoko uyabona uyezwa ukuthi ifeeling esuke yenzeka ihlukile kunomuntu ophilayo life so ngayisikhathi ulala nalesilwane sidonsa imizwa yakho ama-chances ukuthi athola abantwana abamancane most labantu besifazane masilale nayo isilwane simshiya abe nama-discharge or abe kube noketshezi nje olungekho luhle ngaphansi khona abafowethu abaney'gubhu la eminyango ukuthi isigubhu sakhe sidila nokuthi uthola iy'ntombi ey'hlukene so leyo ntombi ulala nayo mawuqeda ukulala nayo ugeza ngomuthi wakhona bese uyogeza isigubhu ufaka iconsi phakathi la leyo nsila leyo ngithi ubaduleli nayo insila yakhe ihlangene neyakho so usuyageza sewenza izinto zakhona mostly abanye banemithi ephansi kwamashidi la ungidlala umbhede mawusukulala nalowo muntu wesifazane le mithi la ithwebula lamandla walo muntu wesifazane abanye banezigubhu phansi kwemibhede so mayelala nalowo muntu adonsa amandla kuyena athathe lawo mandla awasebenzise kuleyo business yakhe asuke yenza Nina bengezengezi nina bakamdlokombane evukudla amadoda nina bezulu elimnyama elingene ngomnyama lapha nake kwakhengela amankengane siyabingelela kumbukiso omkhulukazi Bhanya TRC TV kodwa sithi ke iThemba podcast ngobuyazi ke bakithi ngaso sonke isikhathi hlezi sinomelaphi wendabuko sisendlini zombuso khona la eJohannesburg sinaye umelaphi wendabuko noyena ke othathe isinqumo sokuthi akeze ezohluba udlubu ekhasini umeke hluba ke udlubu ekhasini nakusuka uhlezi ekhaya ulalela iziza ngoholoko sigijima kanjalo ke no Dr Malinga asibingelele esikwemukele kwiThemba podcast. Sanibona baba Sotobe siyabingelela sibingelele nababukeli emakhaya sesiphinde futhi sabuya khona la ekhaya kwi Hope Revolution TV. So ngiqale ngibingelele nje mhlawumbe khona abaqalayo ukusibona kumbe mhlawumbe umuntu oqalayo nje ukungibona la ekhaya. So ngusikhumbuzo bakwaMalinga khona eintabeni zaseThekwini eMlazi kodwa ozalelwe khona eintabeni zaseMtubatuba just ukuthi nje ngibingelela ababukele emakhaya ngibingelele futhi ngibonge nalabo sebekwazile ukuthi bahambe baze bafike ekhaya bathole ukusizakala ngendlela esisiza ngayo Uyinsizwe yalapha kwaXhoba uSawoti madoda suka lapha isesigodlweni kahle kahle kwaXhoba uSawoti lapha la kuyikhona esithola khona ukuthi sisiza abantu kwaXhoba uSawoti sike sibize kanjalo ngoba kuhlala kugqulwa lapha qotshwa kukhandwa imithi ukuthi sikwazi ukuthi sisiza abantu Dr Malinga ngifuna ukuthi sidlule kulento indlela ogqoke ngayo namhlanje wehlukile mfethu ngabe ichaza ukuthini leyo nto because ingihlezi ngikubona kuno red phakathi noma ungaba khona ublack kodwa kuhlezi kuno red mhlambe lento ichaza ukuthini kumuntu mhlambe ohlezi kubona kodwa unayo into ethi I would like to know what is happening. Kahle babusotobe masigqoka ured suke sikuvikisa ukuthi uqaphele ingozi nangapha kunensonto emnyama abangaziyo bahlale bangibona ke ngifake yona angeke ngichazeke okuningi ukuthi lensonto le emnyama ifakelweni kodwa ke masuhlanganisa nawe ngezakho uzokwazi ukubona ukuthi lo mbala kodwa ngake ngichaze nje ubufu ukuthi lo ready for danger kahle kahle mangigqoke kanje ngisuke ngigqoke ngendlela engisuke ngizoqubula ngayo abantu laba suke bezokhipha izinto lezi abasuke bethakathwe ngazo bayaza seke bafika lapha eThekwini eMlazi nabake bafika lapha eTsakane eJohannesburg alright bayazi ngisuke ngigqoke kanje mangizoqubula masisuke sikhipha izinto lezi abasuke bethakathwe ngazo indlela esuke sigqoke ngayo sihloniphisa leliyadlozi elisuke liqondene nalomsebenzi so iyona ndlela esuke sirepresenta ngayo umbala omnyama ke mina ngisebenzisa ngenye indlela so kuyana ngokuthi ke umuntu
yena wazi ngayiphi indlela noma umoya wakhe yena usuke uhamba kanjani, but mangigquke kanje ngisuke ngiqondene nawe nje ukuthi siyaqubula noma kunezinye izinto ke sisuke siyilungisa. Dr. Malinga, mhlambe lelo gama elithi uqubula uke wakhuluma ngalo ekhathini eziningi. Kodwa ke mhlambe ngifuna ukuthola ukuthi uma ukhuluma ngokuqubula mhlambe umuntu ongalazi noqalayo ukubuka lo mbukiso bhanya ingabe iqonda ukuthini lento igama elithi ukuqubula? Sizobuyela nje kamuva noma kafishane sike sakhuluma ngako, but sesingenzela nje umuntu oqalayo ukuthi abone lento ekusuke kukhulunywa ngayo. Abanye ke bebe nokufika lapha uthola ukuthi basadidekile nabo ukuthi makukhulunywa ngokuqubula kusuke kukhulunywa ngani. Uthola omunye vele mhlawumbe ngizowenza umzekelo nje sengawenza before, uthola ukuthi omunye wayekhona endlini mhlawumbe wathi uyavuka ekuseni iphenti lakhe alisekho selilahlekile. Mhlawumbe lithathwe omunye welunga lomndeni wayolisebenzisa, mhlawumbe wayoligqiba kuphi. So mawusuke ufikile uzoqubula ziyaphuma lezo zinto ezifana nalezo. Uthola ukuthi omunye mhlawumbe ngizothini unokuboleka umuntu imali athi ucela umboleka u10 athathe lo 10 ayosebenzisa lo mnike wona ukuthi avale wena ukuthi ungabi nemali. So noma ngawuthatha ugqiba kuphi wena mawufika uzoqubula uyaphuma. Bayazi abanye abanokufika ekhaya kunokuphuma o5 cent laba kudala kuphuma o2 cent. Abanye kuphuma nje izinto ezihlukene. Uma uthi kusuke bephuma baphuma ndlelani? Ngifuna ukuthola kulokho ke mhlambe. Siphapha kuwe emzimbeni. Angisho if sizoqubula siqale siphahle lapha emsamo simemeza amadlozi akini sisho ukuthi nangu umntwana wakaSotobe uzokhipha noma uzoqubula. Sicela ukuthi ke zonke izinto ezazenziwe kuyena eziwubuthakathi namhlanje ziphuma. So sisebenzisa ubulongo ngoba ngeke ngachaza before. Sisebenzisa ubulongo khona nesikhumba ke sisebenzisayo. Nokuyisona esuke sihamba la emzimbeni kuwena esuke sisihambisa all over umzimba wakho sidonsa lezi zinto. Uyezwa futhi nayiphuma kuabanye bayakhala ngoba phela umzimba abantu ayifana, omunye uzwa ubuhlungu ngasikhathi suke sidonsa but ekugcineni siyazikhipha siziwashe uzibone. Bese kuba umunye athi hayi mina ngoba seyiphumile ngicela ukuthi siyicuphe siyibuyisele emuva ke kubanikazi bakho. Siyakwenza lokho nokucupha ukuthi sisuke silungisa kahle kahle sisuke singathakathi. Ngoba lapha ekhaya kuningi esikwenzayo nokunye singeke sikwazi ukuthi sikifake nje emoyeni ukuthi cha siyalungisa nezinto enje, kodwa ngona ukuthi siyithumele emuva futhi simandla kakhulu lapho. Okusho ukuthi into okuqubula mfethu kukhulunywa ngoMalinga masikhuluma ngento okuqubula mfethu. Into okuqubula noma ngeke ngithi ngiphakamise mina kuphela. Sibaningi esiwenzayo lo msebenzi kodwa akufani. Ukuthi umsebenzi osuka le Eastern Cape abantu bayawazi ukuthi it's from Eastern Cape. Nami la ngolande khona Eastern Cape. So ngokuthi sifuna ukuthi abantu basizakala. Bakhona ke nabanye abathatha amashansi ukuthi bathi bayawenza ngokuhlukana kwakhona. Umuntu othi uzo experience akabi ayindaweni e-wrong like to uyenziwa khona lo msebenzi afika abone ukuthi cha akukona lokhu engikuzwile noma but wena mawungakakholwa awufike lapha kaMalinga uzokwazi ukubona lento ngoba baningi abanye esesibasizile namanje abanye sisakuma process ngoba into eqhubekayo. Uthothi uyafika uzokhipha namhlanje kuzophuma izinto mhlambe zango1990. Sikutshela ngithi siyakutshela masiqeda ukukhipha ukuthi sicela ubuye emva kwesikhathi esingaka mhlambe sikuphe 7 days sithi sicela ubuye after 7 days sisakhipha futhi. Thothi omunye useright siyamthetha wena sewright sesingakuqinisa sikucupheke manje ukuthi ungasakwazi ukuthi uthakatheke. Nokuthakatha izinto zikwazi ukuthi zijike zibuye zibheke ngakuyena. So kuyadependa ukuthi wena ufike kanjani ngasiphi isituation yakho ithini and akuyena wonke umuntu oqubulayo. Njoba sashilo nasekuqaleni ukuthi siqale sikuhlole sikucheck ukuthi wena ukulungele na ukuthi ungaqubula kumbe zikhona yini izinto ezisuke zikuwena ezisuke idinga ukukhishwa or unless ke mhlawumbe omunye uthothi inkinga izinto ezisekhaya uthothi omunye uphathwa inyawo kanjalo
uyaya kubilapha athola imbiza achathe inyawo zehle noma ithobe ziphole after a while iphinde iqale phansi thola ukuthi mhlambe ke lokho kusuke sekuyinto esekhaya egcekeni so lapho kusuke sekungasadingi ukuthi siqubuleke lapho sekufuneka manje singene nepiki straight sikhiphe leyo nto leyo esuke inkinga empilweni yakho ngoba kahle kahle inhloso yethu suke silwa nokuthi siphilisa umuntu. Mfoka Malinga, ukhona umuntu owathi umekizalwa wathi kukhuleni kwakhe wasiganiselwa isilwane thizeni. Kwathiwa Mduduzi lo sewunkosikazi wakho, kwathiwa Sazi Mfoka Sibiya lo unkosikazi wakho, noma kuthiwa Sisi uNokwanda lo seyinsizwa yakho noma umyeni wakho. Ekukhuleni kwakhe ukhula nalezi zinto ziphila naye emzimbeni zizipoki kuyena. Yabona? Izinto ezifana nalezo ziyaqhutshulwa noma mhlawumbe ume naleso simo sokuthi une spiritual husband or spiritual wife. Uma efika kuMalinga uyihandlisha kanjani into efana naleyo? Manga leyo nkinga leyo baba Sotobe into engidila nayo each and every day. Okay. So into engi-understanda ngaphezulu kokwenza. Okay. Ukuqubula akekho umuntu ongakuqubula athi uzokhipha isilwane. Okay. Isilwane akuyona into yokuqutshulwa. Isilwane siyalahlwa but isilwane naso asifani indlela esilashwa ngayo. So sinenkinga ke abantu abanokufika lapha ekhaya abazolahla izilwane uthola ukuthi uke wazama ukusilahla several times. Abelaphi bendabuko noma ngizothina kunendlela abayikrema abayisebenzisayo le ukuthi umuntu athenga inkukhu eminyama baye lapha emfuleni bayogqiba le nkukhu kuphalaza ugeze kuyona le nto sometimes inkinga sengiyibone kakhulu kubantu abafika lapha kwaMalinga uthola ukuthi bana leyo nkinga ukuthi walahla isilwane ngenkukhu kwahlatshwa leyo nkukhu kwakhishwa ini leso silwane sivele sidle leligazi sihlale kakhulu kulowo muntu. Uthola ukuthi vele useyafika lapha kuthina but sineyindlela thina eziningi zokusilahla abantu abaningi basizakele. Okay. Sibalahla izilwane vele uyaphupha kukhona umuntu ophethe amasaka athi mina sengiyahamba so kusuke sesithutha sona isilwane baningi angeke ngibale baningi kakhulu abantu esibasizile ukulaphila ukulahla nje izilwane noma mhlawumbe ukulahla isipoki ngoba kuhlukene but kuya ngokuthi thina sithe masisibuka lesakho masifaka ipopolo sasibona ukuthi isilwane esikanjani lesi ngoba indlela esilapha ngazo nokulahlwa kwesilwane kuhlukene akufani khona isilwane kufanele uma uyosilahla usilahle la isizofike khona kube khona umuntu ozodlula afika sithathe. Okay. Sikhona isilwane la usilahla khona ufanele uphalazele empandeni kabanana uphalaze lapho wenze leyo ndlela yakho ugeze lo ozodlala ubanana ozoba isithelo la wadlala ubanana isilwane esiphuma ngaye. Kuningi indlela zokulahla izilwane ngendlela ezihlukene just ukuthi depend ukuthi lesi silwane wena ofakwe sona sinhlobuni. Mhlawumbe ukubheka lapho ke izinto ezihlukumeza abantu kakhulukazi izilwane ebusuku belele behamba abawuthola umsebenzi bakhathazwa izona izilwane mhlawumbe ukuhlukahlukana kwenhlobo zezilwane ezi umuntu one experience kulento kumi kanjani? Baba Sotobe enye into eyinkinga abantu aba-understand ukuthi isilwane into kanjani. Mhlawumbe if ungabeka nje umzekelo kuyenzeka uthola ukuthi mina nguMalinga ngifuye izilwane. Okay. Noma ngifuye omamtsotsi ngifuye imikhovu ngibekise. So le izilwane mayisuke ihleli nami la endlini ngiyaziphakela mina. Okay. Ngiyaziphakela nginemithetho yakhona ngisuke ngiyigcina. Okay. Mase ngishonile mina le izilwane ziyasafara azisakuthola ukudla kunokuthi anazi nini umgomo wazo ebengiwenza mhlawumbe bengilala naso esinye isilwane kulezi enginaso every month or every week so mase ngifile lesilwane samthola umuntu esisolala naye. Okay. Lesilwane sakuthola ukudla. Ngiyafa la ekhaya babona ukuthi okay lo baba sefile nazi izilwane zivula amabhodo la ziyalwa zenza ini la ebusuku. Bahamba bayolanda inyanga ibuye izoxosha le izilwane la ekhaya. Mayizixosha le izilwane seziyaphuma ziyasabalala. Sezingena noma kuphi. Dethwela iqala khona iprocess yesilwane. Masifika siyangena kaSotobe siyathola uSotobe akachelile ngentelezi, uSotobe akabethelile. Lesilwane siyangena la ekhaya.
ukungena kwaso that's where la siqala khona inkinga ukuthi masingena kuwe sizongena la ekhaya sithole umuntu wesifazane sesinesikhathi sigcinile ukulala nomuntu sesiyafika silala nawe vele ke isilwane sithanda umuntu osenginesikhathi egcinile ukwenza ucansi ngoba kahle kahle sisuke sizodonsa lamandla wena once uhleli 2 months ungaheavy lokhu okusuke kwakhele ngaphakathi kusuke sekukuningi so namasifika silala nawe sifike sidonse lo msoko yabona mase siwuthathe wonke ngoba ngokukhuluma iqiniso nje ayikho into enjoyeka njenganaso so ngendlela bayazi nababukele emakhaya sike badibana naso lesi silwane ebusuku ukuthi uyezwa ukuthi ifeeling esuke yenzeka ihlukile kunomuntu ophilayo life so ngayisikhathi ulala nalesilwane sidonsa imizwa yakho umuntu olala nesilwane isikhathi esiningi imizwa yakhe iyashoda ama chances ukuthi athola abantwana abamancane most labantu besifazane masilale nayo isilwane simshiya abe nama discharge or abe kube noketshezi nje olungekho luhle ngaphansi so that's where wena umuntu wesifazane mawulale nesilwane uthola ukuthi mase uzolala nomuntu wakho straight yena uzwa engathi kaduleli nenye indoda kanti bowulele nesilwane hence naso siyindoda but yena mayelala nawe akafili as umuntu wakhe lwajwa ukulala naye so that's why sinama affecta ngakhona ukuthi masilala nawe sishiya amaqanda ngaphakathi kuwe lokho esuke sichamela ngako sishiya ukungcola ngaphakathi ungaba nalawo ma discharge ube nenkinga ama infection ungatholi bantwana bese ke mawulale naso umuntu wakho ngeke akufile nawe imizwa yakho futhi iyehla kuwena emzimbeni awubi nale mizwa le kade unayo before so isilwane nje sinezinto eziningi nje sikushiya nazo sikushiya nebody at the same time so izinto zakho vele azizukuhamba ngendlela mostly uba nenkinga zeimali thola ukuthi imali vele noma uyithola nje ungathola 1000 manje lihliphike nje ungaliboni ukuthi lenze njani so ezinye inkinga isilwane kahlahle sinenkinga eziningi esifike sikushiye naso masilale nawe siphumeke lapho siyakwazi ukuthi abanye ekhaya uthola ukuthi bezwa kukhala amabhodo ebusuku kodwa kulelwa mabekhanyisa akunamuntu omunye uyezwa kunomuntu ongqonqozayo eminyango mayithi uyaphuma uyovula akunamuntu isilwane sinokwenza ezinye izinto noma ungakhiya ukhiye ngisho amabhadla ukhiye yonke iminyango but once wagibela embhedeni kuba nale feeling yokuthi ngathi angikhiyanga ithi ngiyo double check wazi ukuthi mawunaleyo feeling wena kunesilwane lapho endlini so kuningi okusuke kwenza sometimes siyakucindezela ebusuku nawulele uphupha amaphupha kwesinye isikhathi uvuka sewakhohliweke ama-sign wasisilwane sometimes uzwa amahlombe akhe ekhathele uvuka ukhathele ngathi kade ubusy kakhulu or kade usebenza ngenhlabathi or ngani but uzwa umzimba wakho ube right so isilwane izinto esuke sibhizi naso lezo mhlambe ingizwa umuthi into indaba yokuthi isilwane sishiya something amaqanda angadala mhlambe infection iza kanjani leyo nto because isilwane si-spiritual but kuza kanjani ukuthi ugcine su-affecteka enyameni isilwane babusodobe si-spiritual ngesimo sokuthi sumoya but okumoya okuyinto esuke ikhanda umuntu isilwane into esuke ikhandiwe kahle kuyahluka indlela okukhandwa kwezilwane okuningi ngeke ngikudalule kodwa kuhlanganiswa izinto ezithize sikhona isilwane esikhandwa ngomuthi namathambo namafutha kuphela sikhona isilwane esuke kuthwetshulwe umuntu osuke eshonile thothi umuntu agula aphathwe ikhanda manje andlule emhlabeni uyathwetshulwa lo muntu namani yongcwaba seniyongcwaba into esayena kodwa kuyena usethathiwe lo muntu usekhandwe isilwane so lo muntu usuke ezokwenza imisebenzi ehlukene ngendlela asuke ebizelwe yona so isilwane yesi siyakushiya lezo zinto omunye amadelale naso isilwane bazofakaza abanye emakhaya uvuke emanzi ngaphansi okukhombayo ukuthi khona umuntu adelele nayo kodwa uthola ukuthi la embhedeni akunamuntu
but baningi abanye basafarisha ekutheni abanye bathola abantwana. Uthola ukuthi ke ulale nesilwane isikhathi eside, uthola ukuthi abantwana omunye akasabathuli. Futhi mawuthi uyo-check-a ko-doctor, basho ukuthi ayikho into e-wrong la kuwena. Masi-check-a siyabona amaqanda akhona u-fertile, ungakwazi ukwenza umntwana but akukhonakali. Beside ke lo mhlawumbe osuke mhlawumbe ekhiphile umntwana, because khona abasuke bakhipha umntwana ngaphandle kwezathu, uthola ukuthi ubaba wakhe uyathetha or uyashaya, so once waprega kuzoba ney'nkinga. So sinabo-ke abantu esike sadila nabo, uthola ukuthi wakhipha umntwana sasevasithi or sasekuphi ebeyimodeli, awufuneki ube nesisu uma umodela. So uthola ukuthi manje usefuna umntwana akasamtholi. Once wathi 3 months isisu siyaphuma or wathi 1 month isisu siyaphuma sisahlali. So just because of mhlawumbe wayesikhiphile isisu before, so lo mntwana useyalwa uthi angeke uzuzala omunye umntwana mina ongangizalanga. So obviously kumele bonke labantwana othi uyabamitha baphuma. So but kuyadependa ke nesilwane siyakwenza lokho ukuthi ungabathola abantwana. Nomunye wesilisa kwenze uthothi ulale naso kakhulu isilwane esakhula, mhlawumbe at the age of 15 16 belokelana nesilwane. Mayisekhula esemdala uthothi isitho sakhe sangasese siyakhathala kakhulu, asisenawo amandla ngokuthi ulale kakhulu nesilwane, or else akasabathola abantwana but uyakhona ukuproducer, but ukuproducer kwakhe akufika indawo ngoba akuveli umntwana. Akekho nje umuntu othi cha ngeke ngeqiwe inyanga mina. Konke nje kuthulile kuyaqhubeka. So it's depend ukuthi wena eyiphi inkinga osuke ubhekene nayo ngaleso sikhathi. Mhlambe ukukhuluma ngalento yesilwane, izilwane zigijimela ebantwini phela noma mhlambe ziyahamba ziye emabhizinisini thizeni, lethe mhlambe umuntu unebusha, mhlambe ifike ihlale lapho enjoy igazi kusuke lichithwa lapho, umunye unethaveli enjoy ugologo lapho, mhlambe uthola ukuthi ibhizinisi lalo muntu alisaqhubeki ngaleyo ndlela ngenxa yaleso silwane mhlambe kusuke sithunyelwe kuleyo nto, kuleyo business. Ikhona into enjalo noma mhlambe zingamampunge lezo ndaba? Babusotoba, isilwane sisebenza ngomuntu kakhulu. Yes, sisebenza ngomuntu. Ngabala nje kunabantu abaphuzayo namhlanje. Uthola ukuthi uphuza akasathandi. The way aphuza ngakhona uyafisa naye. Mayithola u20 uphethe kanje acabanga ubhiya. Ayothenga ubhiya. Uthola ukuthi lowo muntu omunye isilwane esihleli kuye, uthola ukuthi omunye ke bamdlulisa. Sinakho-ke ukuthi sidibane ney'nkinga ey'njalo. Uthola ukuthi umuntu wadluliswa etshwaleni, mekwathola imali nje uyaphuza, meke wahola fanele umkakhe ayomlanda emsebenzini ukuthi akwazi ukuyokhipha imali, or else ikhadi lihlale kumama ngoba once wathola imali yafika esandleni sakhe uthenga utshwala lo muntu. So sinazo-ke inkinga esike sifeyisane nazo ezinjalo, but ukuphendula umbuzo wakho, isilwane sithanda ukuhlala kumuntu. Uthola ukuthi omunye udla nawe and then angadla indishi lenkulu le ayishaya ivale kodwa angasuthi. Nawe and then uselambile akadli yedwa udla nalesilwane. Uthola ukuthi uyaphuza mase edakiwe ngathi uyahlanya ufuna ukulwa nabantu, wenza ama mistakes. Kusasa ekseni mase umbuza ngathi bengingayena naye azabona ukuthi ishiyazi kunento wrong engiyenzi. Like ungathi uyabuza noma usezotshelwa abantu ukuthi wena yazi ukuthi izolo uphuze washaya ubani, akasakhumbuli, ingqondo beyingekho, bekungaseyena lo obekuyena. Uthola ukuthi ubaba wasendlini mayisephuzile uzolwa nezingane useyibhubesi, akuyena lo muntu, kune something ephila kuye ngaphakathi eyisilwane. So like for instance ngiyakubona lokho amabhusha nani mhlawumbe ama-tavern zisebenzisa labantu abasuke bephila. So asinayo possibility yokuthi singayohlala ethaveni sivale leyo thaveni. Ingaba khona leyo ndlela if sithunywe umuntu ukuthi asiyovala umsebenzi wasethaveni, or else abantu abaphuza kuleyo thaveni bahalwe baxabane babulalane or kwenzakaleni kuze kuzovalwa leyo thaveni. It's depend ukuthi leso silwane sisebenza ngayiphi indlela, sithunywe kanjani. Hence banazo ezinye inkinga abantu nemathaveni, but mostly
iy'nkinga zasemathaveni kusuke kuyilaba abathengayo abathengi. Kuyenzeka athunywe umalinga, let's say uSotoba unethaveni, ngithume mina umuntu ngimnikeze imali ngithi hamba uthenga ubhiya lapha kaSotoba ngale mali. Ufika athenge leyo mali uyayithatha wena uyifaka kwi-counter yakho. Leyo counter le mali ingena inomuthi. So lowo muthi osuke uzovala into osuke uyidayisa wena. So kuyadependa but mostly isikhathi esiningi abantu abanama-tavern ukuze anga-operate kusuke kuyilabantu abasuke bethenga, yibo abasuke bezovala, mostly basuke bezophuza utshwala bahamba nemithi ekuyiyona abayivuvuzelayo somewhere somehow. It's depend, kodwa according to my knowledge suke kuyibona isikhathi esiningi abane-access nokwenza izinto ukuthi kuvaleke lowo msebenzi. So kusetshenziswa bona kahle kahle. So in other words, ayikho into ehle ongathola ukuthi sihlala ebhizinisini lomuntu, restaurant behamba kahle, mhlawumbe guest house, tavern, which means ayikho into ehlala lapho eyispook. Because ngike ngakhuluma nomunye umuntu uthi Sotobe ngine guest house lapha, but abantu abafikayo ebusuku ayizi abakhalela, abalani iliphoki ziyabakenya. Yabo omunye uthi benginethaveli but khonto ehlezi ibonakala exosha abantu like ngibuzela into efana nale. No, lapho mina bengiphendula ngale ndlela ukuthi isilwane angisho let's say nje manje wena une guest house. I-guest house yakho nami mhlawumbe nginayo, angifune yakhe isebenze or as mhlawumbe si share istrati. Yes, ngiyakwazi ukuthumela izilwane zizoba khona, zizoba busy lapho. Thothi abantu abalala lapho kuleyo restaurant guest house yakho abalala ebusuku. Kuyagijinywa la ebusuku. Vele most abantu abasuke e-guest house basuke benenhloso ezithize. Omunye usuke ehambela nopartner wakhe vele kuyinhloso ukuthi abazulala ebusuku. But ke mase kukhona isilwane sizokwenza ubuthongo ongakazi ububona. Kakhulukazi bazolala ebusuku lapho uthothi uhamba nopartner wakhe, isilwane silale nalo wesifazana. So ukuphendula nje umbuzo wakho, amalontuza ama-guest house anazi izilwane kakhulu ezisuke ezithunyiwe, but kusuke kuwukuthi ile opponent yakho esuke ilwela ukuthi leyo guest house yakho ingasebenzi. Hence nawo amathaveni kusuke leyo nto kusuke kunomuntu obehind. So but into eyenzakalayo leyo, so that way la kuba khona umuntu ozokwazi ukuthi cha mina ngiyayibona i-guest house yami ayisebenzi kahle or ngiyabona fanele I need to get something. So that way mhlawumbe ke la sekungenele ukuthini i-guest house iyabethelwa ke ifakwa because nezilwane kade isetshenziswa kudala ukuthi ithunywe emabhenki kube yize intshontsha imali kwenzakaleni. So according to ukuthi abelungu nabo bahambe bafunde ukuthi cha labantu abamnyama bagangile, so batshala igqizo omkhovu benzani babethela nabo ukuthi izilwane lezi zingasakhona ukungena ezitolo zabo. So that's why uzwa manje awusezwa kuthiwa kulahleka imali ebhenki kwenzakaleni. So kuyistory noma bekuyinto ebihlale yenzeka before ukuthi kuhlala kulahleka imali. So manje akusenzeki ngokuthi nabo abelungu babethelile amabhenki, babethelile izitolo zabo. So le zilwane lezi sezinze njani zisebenza la kulabantu abamnyama abakhona ukuthi zibaphuzisa utshwala, zibenza abanye bahambelana nabafana even bengasafuni. Makushaya lesihlanu umuntu uyabikela ukuthi ngikaze ngizoyapi namhlanje. Hayi ukuthi uyathanda, kunento emphushayo kuye ngaphakathi. So thola usehamba isithunzi sakhe sesidicilelekile phansi ngoba uselele nalo ulala nalo. Naye masehleli phansi seyibuza ukuthi kwenzakalana ngami, thola ukuthi i-answer akayitholi ukuthi yini enza ukuthi mina ngihambe ngilala nabafana non-stop. Yini enza mina ukuthi ngiphuze utshwala kanje mase ngiphuzile ingqondo yami ngathi yakhohlwa. Why umuntu usehlala enza ama-sim swipe, ulahla amafoni, always mekwadaka ingqondo iyahamba. It's depend ukuthi yini leyo, isilwane sakho sinjani, kwenzakalani. Ngifuna ukuthola ke Dr. Malinga la mhlambe sesidlula ukuthi kumuntu onebhizinisi, unethaveli, une-guest house, une-restaurant, maningi amabhizinisi ngeke ngiwaqede. Yes. But uhlushwa yilwane ebhizinisini lakhe. Wena njengo Dr. Malinga usizo omnika lona
noma ungenelela kanjani kumuntu onjalo? So lapho baba mina ngingathini, mina ngiyakwazi ukubethela ngaso isilwane. Ngibethele ngaso straight kube yise sizohlala la sigade kuleyo business yakho. Okay. Usually sijwayele ukusebenzisa la umhlobo waseNdiya ngoba yiyo ongathi unenkani kakhulu. Okay. But ke ngingabeka nje ngithi umuntu osuke nenkinga yezilwane kwibusiness yakhe fanele ezixoshwe, siyakwazi ukuthi sifike sizikhiphe. So kuyikhipha kwethu ke kuyahluka ukuthi wena ufuna masiyikhipha la zizobuyela emuva la zivela khona kumbe masiyikhipha la ziyahamba ziyikomunye umuntu. Ngoba phela fanele masiyikhipha la sibe nesolution ukuthi ziyakuphi. Because masiyixosha zizophuma zihambe zingena kumizi elula engabetheliwe noma zibuyele emuva if umnikazi wazo lo suke eyithumile usaphila. Just ukuthi kusebenza ukuthi thina masibheka lapha ukuthi masishaya ibalo lesi silwane lesi sime kanjani noma zime kanjani. But the best way ukuthi zixoshwe bese uyakwazi ukuthi ubethele. Because khona izilwane ekusuke kungeve kuyisilwane esithize thothi mhlambe kufakwe ibhodlela lomuthi othize lapho mhlambe iniphi yonke efakiwe kuthakwe imithi kwafakwa la ngathi kuyisilwane. Sebusuku kuyaperforma ezisilwane. Wena mawuchela ngentelezi uyachela ushisa inyamazana lokube ngathi kuyathula futhi. Once wayeka ukuchela phinde kuqale phansi. So uthola ukuthi ke sekufuneka thina abanesiphiwo sokuthi sikwazi ukukhipha izinto ezisuke ezifihlwe ngaphansi komhlabathi. So but lo muntu uyayithola nje solution elula sikwazi ukuthi sikhipha lezo zinto kushaya umoya kwi-BNB yakhe aphinde futhi athole into ezokwenza ukuthi abantu beze futhi. So i-advice kubantu abanamabhizinisi ithini kuwena njengomelaphi wendabuko? Uma ukhuluma ngomelaphi wendabuko sikhuluma ngomuntu ke obonile ohambe wahamba wabona wazi nezinto thina nje bantukazana esingazazi. Yiphi advice ongamnikeza yena mhlawumbe umuntu okwibusiness? No, mina ngingakusho kuyena manje isikhathi sokuthi mawune business usukume. But okunye esengikunotisile ngabantu esengisebenze nabo. Kunabantu abacomplainayo uthola uyafika kumina uthi business yakhe ayihambi kahle. Mase umlandela le business akazi wayireport emsamo wakubo. So enye into efike igqilaza abantu uthola ukuthi business encane oyenzayo fanele amadlozi akini ayazi. Unesaloon uluka abantu amakhanda uzocomplaina uthi wena le saloon yakhe ayisebenzi. Wenzeni wena ngaloko? Abakasotobe bazini ngale saloon. You know nothing. Why ungayibiki leyo saloon noma ngabe inkuku ezimbili ezintathu ubike ukuthi cha bogogo nani bomkhulu. Na isaloon yami la ngenza abantu amakhanda. Ngicela ukuthi nibheke. Lawo madlozi ayakwazi ukuthi akulwele ezitheni ukuthi izitha la abasuke befuna ukuvala noma benzani azokwazi ukuthi akulwele lamadlozi. Askisi azokwazi futhi ukuthi nawe akukhumbule ukuthi kube khona okungenayo kuwena. So awukwazi ukuthi nje unesaloon nje imile. Okay, sidlule kulokho. Yes, siyakwazi ukukwenzela. Sikunike igubhu. Sikunike ini nani ukuthi ukwazi ukuthi kube nento oyenzayo. So futhi abantu abafika lapha kumina bayazi anginaso mina isigubhu esivuke ekseni siphalaza imali. Ayikho imali evele iqhamuke from heaven iwele laphansi. Wena kumele kube na something oyenzayo ezokwazi ukuthi lesi sigubhu sukunikwa sona sisebenzele phezukwento. Ukuthi nangu usotobe wenza unetekisi unani nangu usotobe une tuck shop nangu une tavern nangu nani. You need to have something ephathekayo kuze lesi sigubhu mawusitshela ukuthi asenzeni sisebenzele phezu kwakho. Hayi ukuthi wena uzothi ufuna uvuka ekseni kuno 10,000 la ungazange usebenze. Anginayo mina into enjalo. Fanele uphumeke uye kwabanye but ubheke ukuthi leyo nto leyo uzoyithola lapho ayizukukunika na inkinga kusasa. But if une business ethize oyenzayo ungasondela kumina ngikadvise ukuthi okay nayi into ongakwazi ukuyisebenzisa. Zikhona ke nezinto esizenzayo thina ezingazona izigubhu. Uthola ukuthi inhlanga nje ezisuke zikuwena ezemali osuke uyicaba emzimbeni. Thothi omunye umuntu oyiphanda udlala lokhu wasekhasini. Uyakwazi ukuthi ayoshaya amabhathini lapho. Siyamenzela labo bantu izinto
it's not about ukuthi impilo about isigubhu. Inhlanhla siyakwazi ukuyikhanda siyifake kuwena straight emzimbeni. So izokwazi ukuthi yona operateele without ukuthi mhlawumbe kube khona isigubhu esithize. So uyafaka inhlanhla kuwe, but it goes about ukuthi wena umuntu ome kanjani and lento osukuyenza ebusiness injani. Khona nalabo uthi basebenzisa bathengisa umzimba. Labo bantu labo akadingi ukuthi abe nesigubhu because isigubhu lapho ngeke size survive kuye because wena uyathengisa lokho okuthengisayo. So wena kumele ube nezinhlanga emzimbeni nje uma bekubheka abakubuke ube uchaza abantu beze bephindelela. So ukhuluma ngabe uphi umuntu mhlambe lapho okumele ebe nezinhlanga uthi isigubhu ngesimsebenzele? For instance njengoba ngisho ukuthi isigubhu kahle kahle sinto enjani esisuke sifuna ukuthi mawunaso awusibeki la owenza khona ucansi. Hayi ukuthi zonke igubhu azihlali la wenza khona ucansi. Zikhona igubhu ezisebenza ngocansi ezifuna ukuthi wena ulale nabantu abahlukene ukuze sizosebenza. So wena uthola ukuthi uzolala nalowo muntu wesifazane. Most labantu besifazane abakhona manje seba ama-sacrifice wey'gubhu. Ngoba khona abafowethu abaney'gubhu la eminyango ukuthi isigubhu sakhe sidila nokuthi uthola iy'ntombi ey'hlukene. So leyo ntombi ulala nayo mawuqeda ukulala nayo ugeza ngomuthi wakhona bese uyogeza isigubhu ufaka iconsi phakathi la leyo nsila leyo. Ngithi ubaduleli nayo insila yakhe ihlangene neyakho so usuyageza sewenza izinto zakhona. Mostly abanye banemithi ephansi kwamashidi la ungidlala umbhede. Mawusukulala nalowo muntu wesifazane le mithi la ithwebula lamandla walo muntu wesifazane. Abanye banezigubhu phansi kwemibhede. So mayelala nalowo muntu adonsa amandla kuyena athathe lawo mandla awasebenzise kuleyo business yakhe asuke yenza. So wena ungaze ubuke ukuthi ngaze ngayiphuza imali yakhe ngaze ngayidla imali yakhe ungivusile wanginika 1,500 ekseni noma unginike 3,000. So leyo 3.5 it's nothing just because yena uzokwenza imali eningi ngawe. Uthathe lamandla akho uthola ukuthi omunye uzolala nawe kayi1. So amandla akho wena vele usewathathile wena sewufuna ukubuyela kuyena akasakufuni. Omunye uzoyibuza ekhaya ulalele le show ukuthi nami ngeke ngalala nomuntu obenemali 1 2 3 4 then mase ngifuna ukubuya akasangifuni. Ubonile ukuthi inhlahla yakho ihamba ifike iphi bencane mhlawumbe. Omunye mayebona ukuthi inhlahla yakho iright uzoloku ekubizile each and everything oyirequesta kuye uzokunika. Nefuthi ufuna ipizza ufuna ini uyakunika because uyazi there is something I benefitayo from you. Mhlawumbe ukufundisa abantu emakhaya bakhona abantu abanjalo abangenankinga ukukhipha imali. Kodwa ke mhlambe imali bayikhipha ngaphansi kwento ethi hayi mfethu sizoqala ekamereni sizoqala isilala. Mhlambe abantu abanjalo bayingozi. Bakhona abanjalo. Ukuthi mhlawumbe okay usisi ufuna imali ngifuna imali engaka ngifuna ukuthengela umntwana stationery or thola ukuthi omunye uzolala naye ke lo muntu. Mostly but umhlabeni esiphila kona mostly abantu abenza kanjalo abakhipha imali ngaleyo ndlela usuke ethenga something kuwe. Usuke ethatha lawo mandla lawo usuke wathatha and umbheka umuntu onjalo akalali nanombani uyababheka abantu azolala nabo. Ukhona azolala naye abone ukuthi inhlahla yakhe ayizange isebenze kahle amshiye lowo adlulele phambili just because of yena uyayazi ukuthi into asebenza ngayo ithini ifunani. And lo muntu wena mawulale naye futhi lento yakho oyitholile mayimthanda izokutshela futhi ebusuku ekhona la ukuthi lo right. Uyamhlalisa uthi ayichangeke ungasheshi uhambe. Awuthi ukuhlala noma 3 days uyazi ukuthi yena uloku umsakhile lamandla. So abanye osisi bethu bayisulu zaloko. Abantu thothi manje abasasebenzi akunalutho evelayo. Just yena be enjoy ukuthi ujola nabantu abanemali. Those people who are rich they sucking your powers ukuthi bakwazi ukuthi baqhubeka amabhizinisi wabo ayiphambili. Just wena bazothatha konke onako okwamandla noma okuyinhlanhla uphiwe kona bese usale kanjalo ungenalutho. Manje mfethu sinenkinga ke njengenkeshemba mhlambe ezingangifakele ikazela izinye emakhaya ezinye khona la e-studio.
Labo sisesibathwele lokushini basho nokusho ukuthi hayi mfethu mina angikhona ukujulana nomuntu ongenamali, mina ngifuna umuntu onemali. I-exciting le meke ikhuluma kodwa kunento engemuva angayazi. Yiphi into ongamtshena yona oyiphi into ongamtshena yona umuntu onjalo? Lapho ngingathini akukho lula sotoba ukuthi abone ukuthi lo muntu lo kune something ayisebenzisayo ukuthi abe nemali. Most labantu abanjalo abathwele ngabantu ngoba uyakwazi ukuthwala ngomuntu ephila nje angabi nalutho. Serious. Eloku ephila wena uthwele ngamandla akhe. So most labo bantu bagundileke emakhanda laba bathwele akanalo unwele. Maliqala nje unwele luthi uyalisusa. So mawuzokhumbula kahle umuntu oyisangoma wengavumelekile ukuthi agunde ekhanda. Njengoba laba bamanje abalaphi bendabuko bayagunda kabanye so kuyana ngokuthi but umuntu oyisangoma mayizogunda ngagcina ukuthi bebike emsamahlabelo yonkukhu asusa inwele but manje sebeyayigundela nje. So ngizama ukubuyela la ekutheni abantu abathwele mostly abanazi inwele ekhanda. Uzoqaphela komunye owusisi mhlawumbe ubukelele show ojwayele ukudla imali zalabo bantu akanazi inwele lo muntu ekhanda. 2 most abaphuza utshwala. Umthola ukuthi uyiphuzela i-drink but utshwala uzokuthengela uzophuza uzukhathana. Inyama ayikho into ongeke uyithole kuyena but mhlawumbe imali ngeke akunike esandleni uzokwenzela i-transfer akavumelekile ukuthi akunike in hand. So mawushoda nga something ngeke azakuphi uzokuthengela leyo nto but angifuni ukuya deep kulokho. But engingakusho nje kunzima ukuthi owesifazane osuke isisulu saloko akwazi ukubona ukuthi lo muntu udla amandla ami okuthwele. So kunzima vele so because osisi bethi most yabo abasafuna ukuthi bazenzele. So babonile ukuthi banento egold emzimbeni kubona. So they want to use that gold ukuthi ibenzele izinto zibe lula. So thethwela abethola khona inkinga enjalo uthola ukuthi abantu besilisa mase kubona ukuthi ukhulile awusenayo lento ayifuna uyakushiya nje kanjalo aqhubekele nabanye omama bayazala even today umama abazala amantombazane. So lobuhle bakho bazobuthatha nje ngoba befuna ukusebenzisa befeza inhloso zabo then bazokushiya. So ayikho indlela iadvise ongayi-advise umuntu ukuthi lo uthwele lo unjani because umuntu ukholwa ngokubona. Usho ukuthi osiswethu abaye ukukholwa ngokubona. Ibona bathola imali kuhle kumnandi. Into eyinkinga phela isikhathi esiphila kuso manje amatoha wekho nje kuba nzima nakubona uzothi mayiyeke ukuya lapha uzomnikani wena. So agcine ethola ithuba lokuthi ke abe isisulu somuntu osuke ezodla amandla akhe ngaleyo ndlela. But ekugcineni umuntu owesifazane osetshenziswayo ukuthwala nani ukulala naye kunqola nomsamo wakhe uyalimala ngeke ezijabulela imali nje kuphela mfoka Malinga. No obviously vele uyangcola umsamo lo muntu usuke ethatha ama powers wakho kahle uthatha amandla akho. If uzonyukela kule indawo engapha mawusuka nje la eJohannesburg nje kule mizi emihle ngale koSenithini most yabantu abalapho banezinto abayisebenzisayo kakhulu. So mawungabheka abanye osisi bethu abaningi badlalela ngakhona ngale. So abayizisulu zakho lokhu kakhulu but ke angeke ngichaze kakhulu lapho kodwa isimo nje esibhekene naso kakhulu uthola ukuthi ke kona kusalungiseka. Thola ukuthi ke bayafika abanye sibone ukuthi lo bamthwebula kanje uyaphila nje ngoba uyaphila but amandla kuya akasenayo ibackup yedlozi sekufanele sizame ukuthi simbuyisele abantwini siyomphahlela simgeze simncengela amadlozi simfake inhlahla sesimkhandela ke inhlanhla yokukhandwa ke manje ngoba le yakhe edlozi ngayo. So sesiyamkhandela ke sesiyamfaka lezo inhlanga sesimkhandelana ukuthi kube khona something ezobe behind it. Yes. So mfethu ngiyakuzwa ngifuna ukuthola mhlambe lapha sengela ngasemaphethelweni.
Abantu mfethu banenkinga yemoto zabo, ukuthola ukuthi imoto yakhe akayitholi nje kahle. Akahambe ngayo isikhathi eside ngamnikezanga inkinga. Into efana nalezo idalwa yini? Babusotobe, imoto lesikaMalinga siyazisebenza. Abanye ke banale nkinga uthathe ngimoto intsha nje, brand new. Ayihlabele izinkukhu. Imoto ayihlatshelwa. I always tell abantu abafuna ukwenza umsebenzi, imoto iyithuna iyodwa. So imoto awuyihlabeli, imoto if ufuna ukwenza something, yes, ungabenza utshwala besiZulu ekhaya, uthenge leyo nyama ebusha esuke seyisikiwe, uzenzele ibrayi, ushisa impepho nje kuphela. Ubike emsamo ukuthi ngithenga imoto, naye abantu abadala ngicela niyamukele, uhambe nempepho, uyizungeza ngaphakathi, ubike ukuthi le steering ikona okujikwa ngaka amasondo. Phela amadlozi ayabikelwa each and everything. Ne-steering mfowethu Malinga. Yasibika isondo leli uyalibika ukuthi le sondo leli ijika ngale. Ibreki le ngipressa la ukuthi ime le moto. Mangifuna ihambe ngipressa la. Ubika each and everything emotweni ngempepho, just impepho only. Nama pedals bethi ngiyabreaka lapha. Uthi la mase ngifuna ime madlozi ngipressa la. Utshela la madlozi ukuthi kusasa mase kunenkinga phambi kwakho nase upressa lapha angathi ayihambe yona. So ubika each and everything. Once imoto waqala wayihlabela. Sewudala inkinga ngoba sewuchitha igazi. Le moto umsebenzi wayazi ukuthi yona fanele ichithe igazi, fanele ibulala. So leyo moto uthola isenza ama accident non stop. Nalaba ukuthola ukuthi wenza ucansi emotweni. So enye inkinga leyo eke igulaza imoto, uthola ukuthi imoto lapho namhlanje seyivuza iradiator, sasiyahamba ikhumithai, kwesinye isikhathi ilala amasondo right, kuvuka ekseni khona eliphansi. So ezinye zeinkinga lezo esinokuthi abantu babe nenkinga. Just imoto zikhona ke isuke zigangiwe. Ngoba thina bala if nje befuna ukukuyisana imoto, bathatha yona inhlabathi yamasondo wale moto le uhamba ngayo, bazosebenzisa yona. Kuningi ke ngeke ngikubalule ngoba nami ngizoze ngibe isulu ekusoleni ukuthi kushuthi nami nginesandla kwesinye isikhathi ekuyiseni imoto zabantu kanti anginaso. But engizama ukubika imoto ezinye sinako ukukhipha imithi kuzona imoto soto. Ngithola ukuthi imoto vele inenkinga, soloku yabakhona nje, iyahamba iyashayisa, iyafa, iyakhenikwa, ibuye bayidiagnose kuthiwa seyi-right ingaqedi even iviki. So lezo imoto siyakwazi ukuyihlola, sifake izibuko, sibone ukuthi inkinga ila bese sifeyisane nayo. Kodwa ke mhlambe usukukhuluma ke mfoka Malinga umuthi imoto ayihlatshelwa, because abantu abaningi mhlambe nabelaphi bendabuko bazoyi-challenge le ndaba ethi ukusho kanjani lokho? Njoba ngisho babusotoba, imoto ayihlatshelwa, awulichithi igazi. Noma ngabe inkukhu, noma ngabe imbuzi, noma ngabe uzizwa kanjani, noma uthenge AMG or iFerrari nale mali ubona ukuthi thenga inyama esihlatshiwe. Thenga ama-braai pack, uma uthi kanjani uthenge inyama ebovu uzoseleke non-stop. But bika nje just ngempepho. Unless if amadlozi akina nezikweletu kane inkinga ke thola something ozoyithela phezu kwempepho ezokwazi ukuthi la madlozi ayizwe lento osuke uyikhuluma, because sinenkinga entsha noma ekuyinkinga endala. Abantu abaningi bayaphahla but abayitholi impendulo manje ngisanga. Amadlozi awakhuluma awafiki, athwetshuliwa amadlozi amaningi. So kunemithi ke kuyenziwe kwesinye isikhathi ukuthi mawushisa impepho uthele lowo muthi phezulu uzokwazi ukuhlunga ledlozi elisetshenziswe kusala idlozi elihle, then kuzokwazi ukuthi kusebenzeke. So kuningi nje osekwenzeka manje sotobe, isikhathi esiphila kusona sinzima kakhulu. Abantu baningi bahlaba imbuzi, bahlaba inkomo, uthola ukuthi ayifiki lento emadlozini. Yahamba emoyeni nje, bezenzela iphathi bayifidela umphakathi, yonke lento abayenza ayifiki. So sekufanele kubhekisiswe ukuthi yini inkinga lapho edala ukuthi yonke lento ingenzeki. Dr. Malinga mfethu, ngicela ngisiyavala mfethu, bengisacela sivale ngento esike sayikhuluma mhlambe before engifisa kodwa ke mhlambe uyigcizelele uvale ngayo. Indaba yokuhlola ngesibuko. Ukhona ke wakhuluma wathi inobungozi. True or false?
It's true. It's false. Kuhlangene. Okay. Yes, thina siyahlola ngesibuko. Mina engizoyisho nje wena Sotobe kahle kahle thina si group yabilaphi. Okay. Nalabo engisebenzisana nabo ekunezinto njengoba mina ngispecialize ngokuqubula nokukhipha imithi. Kunabantu esinabo kule group yethu, igroup encane I think so 5 or 6 esisebenzayo. Lo msebenzi khona umsebenzi mina engingayenzi. Fana nako ukuhlola ngesibuko ngiyakwenza nje but there is someone who is specialized ngayo le nto yesibuko. Mina ngikurefer kuye. Siyasebenzisana umsebenzi wethu obunyanga noma nobungoma fanele sibe amadlela ndawonye. Yeah. So that's why la umuntu aba nenkinga khona ukuthi abe inyanga agcine sethi wenza yonke into. Inkinga isuka lapho. Yeah. Mase uthi wenza yonke into wena gcina sekutholakala abantu ukuthi sebeya complaina ngawe bayakhokha kodwa baboni ukuthi kwenzakalani. So thina sidlanzana nje lincane esikwazi ukuthi wena mawuthi ufuna ukuhlala ngesibuko sikisa lapho. Wena mawuthi ufuna ukuqubula uwela ngapha. Wena mawuthi ufuna ukukhishelwa imithi ekhaya egcekeni uwela ngapha. Wena mawuthi mina ngifuna ukuyothwala sikisa khona futhi endaweni eright. Wena mawuthi vela ngisenandaba sengizela abantwana ngiqedile ukuzala noma ngathwala ngokuthi manje abantwana ngisabatholi sukisa endaweni eright futhi ebhekene nawe. Wena mawuthi vele la ekhaya baningi labantu noma ngafa one by one nyaka kunankinga. Anivale leyo malingi wrong. So but ke engizama ukubeka ukuthi yes indlela zokuhlola ekhaya lapha kwamalinga zikhona zihlukene awuphumi kodwa ungadelanga into engisuke ngiyithanda. Abanye bazosho la ku comment section ukuthi hey lapha vele uphuma yonke into yakho uyitholile. So just ukuthi ke kuyahluka if into singayenzi thina asenzi yonke into siyakudlulisela sithi hamba uye lapha ufike uthole lo sizo usukulidinga. Uthe ubungozi besibuko ibuphi? Ukuhlola ngesibuko ubungozi bakhona ibuphi? Ukuhlola ngesibuko kunomuntu asusebenzisayo lapha. Ukuhlola ngesibuko bathi inqotho sangoma esibhula ngonyezi igama lakhona lasekhaya. Yeah. Lo muthi lo awusetshenziswa umuntu okhulelwe. Okay. Ubona ubungozi lobo kuphela. Okay. Mawukhulelwe awuphuzi lo muthi. Awahlola ukhulelwe uzohlola ngesibuko ingane iyaphuma same time. So iyo nje into enginga but ukuhlola ngesibuko ayikho enye into engiyaziyo according to my side. Mhlawumbe omunye ke sengabona ngendlela yakhe kodwa ngokwami ngumalinga abukho ubungozi ngokuhlola ngaphandle ukuthi ukhulelwe-ke umuntu wesifazana. Mhlambe umuntu okhulele uvumelekile ukuyolwandle mhlambe esenenyanga engaphansi kwa6. Kuyahluka babusotoba noma ngingeke mhlawumbe ngifakaze kakhulu because asifanani. Khona umuntu ongangeni nje olwandle ekutshole noma ngaba kakhulele noma abukhulele kube khona umuntu ongenayo olwandle. Kuyahluka ukuthi wena amandla akho akuwena anjani. Thola ukuthi omunye vele uzothi ekhulelwa atshelwa amadlozi ukuthi kumele ajwayele ukuyolwandle. Mhlawumbe lo mntwana osuke emphethe unaleyo connection nolwandle. Okay. So kuyadependa ukuthi isimo sakhe sime kanjani. Kodwa kuyenzeka mhlambe umuntu yolwandle ekhulelwe evelelwe ukuthi isisu sichitheke. Into engenza lokho kakhulu if ulwandle lingene kakhulu emlonyeni. Okay. Yeah, inkinga isu phela mawusolwandle uyakhamisa uliyangena. So ulwandle umuntu okhulelwe linawo ama complications if luzongena ngasenhla. Because uzokhumbula ulwandle mawuphuzile just iglass luyakukhiphisa ngesisu. So mawukhulelwe I think akufanelanga vele ube ne running stomach. So mhlawumbe ezinye izinto ezenza ube complicated ngaleyo ndlela. Yes. Sivala kanjalo Dr. Malinga mfethu bengisacela usipha i-number zakho etholakala kuzona. I-number zami ngizoqala ngisho ukuthi kubabukele emakhaya ngitholakala eThekwini naseJohannesburg. Yeah. Kulabo abasuke bengifuna uyafona qala. If ufonile ifoni yangabanjwa ungaphela amandla suke kwesinye isikhathi thola ukuthi kubhizi ngaleyo ndlela. Phinde futhi uzame. I-number yami ngizoyishiya ithi 084 28 72 944 084 28 72 944.
then ke mawufona uzochecka wena ukuthi ungakuphi, it's either use-Johannesburg or use-KZN. So mawuse-KZN kuba lula ukuthi usondele eThekwini. NgiseThekwini. During the month isikhathi esiningi ngiba seThekwini phakathi nenyanga. Mostly ngama-month end ngisuke ngise-Johannesburg. So I do ama-relocation ukuthi ngihambe, but according to i-request esuke ngibhekene nayo. So angikwazi ukusuka e-KZN ngiye-Cape Town ngihambele wena uwedwa. So angikwazi futhi ukusuka la engikhona ngiyele wena uwedwa Cape Town ngaphandle kwezivumelano. Wena ngimele uqala ufike kumina. Unga-expect ukuthi mawufona usho ukuthi mkhulu nginenkinga la ekhaya ngicela ukuthi uze la. Angikwazi ukuza ngingakaze ngibonane nawe. So ngiyatholakala ku Facebook uSikhumbuzo Makhosi Malinga. Sikhumbuzo Makhosi Malinga. Ku TikTok ke ngikhona kusigaxa amabhande. Bese kube no Dr Malinga futhi ngino TikTok ababili usigaxa amabhande no Dr Malinga. So ngizocela ukuthi bonke abasuke beza kuthina sisebenza ngeappointment, uyafona ubhuke, kodwa ukubhuka kwakho ayikho imali oyikhiphayo ukuthi uzokhipha imali ukuthi ubambe isikhala sokuthi uzohlola. Just thina sikuphi isikhathi ukuthi namhlanje si free noma nini na nini. So just ukuthi wena uyacheck ukuthi isikhathi sikhona ngingakuphi la ngikhona, then siyakwazi ukuthi sikusize lapho. Inamba yakho ugcina 084 2872 944. In case ka ungitholanga lapho ithi 060 enye 435 2301 060 435 2301. Siyathokoza Qhola kithi. Siyabonga ba. Ningizimu Afrika nina bengezengeze, siyabonga bakithi. Sesifike emaphethelweni nge-alo uhlelo olukhulukazi Ithemba podcast bakithi. Igama lami ngimina ngusazi ngokwesibiya. Please like, subscribe. Ngiyazi ukuthi ungayishare futhi le video. Ukuyishare kwakho le video kwenza ukuthi ke bakithi wonke umuntu ayithole inkulumo esibinayo no Dr Malinga. Ngaso sonke isikhathi ke uma usubscribe-ile ivideo esikhiphayo bangokuqala ke ukuyithola. Sala kahle lapho ekhaya. Mina ngisathatha ikhoma zami ngenkosini Maputo esithathu. Danko.